Alibonge igama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ngicela noma isitulo ke bazalwane ngibeke iBhayibheli la. Isitulo nje ku right. Thank you. Ngiyabingelela bazalwane. Amen. Bonke abangcwele, abefundisi, abathunywe inkosi, umphakathi, abasupportayo abasuka endaweni ongezizo zakaZulu. Na wonke nje umuntu okhona. Nalomsakazo wekhwezi nemizamo yawo ukuthi izwi likaNkulunkulu alizwakaliswe kubantu ilanga lingakashoni. Izwi likaNkulunkulu akusile lokufundela umuntu oshonile. Izwi likaNkulunkulu akusilo elokufundela umuntu ongasekho. Lihlanganiswe namakhandlela nemlotha egcotshwe emawindini kuze kubonakala ukuthi kufiwe lapha. Uma usuphumile emzimbeni, izwi likaNkulunkulu alibe lisakusiza. Cha, ngiyayicela ukuyixoxa le ndaba, alibe lisakusiza. Kufana nesenzo lesi athi ma umuntu wesifazane elizwi izwi likaNkulunkulu alishaya indiva. Abanye ke babe neshwa lokuba seyinkonzweni eyiholwa abefundisi abangamazi nje uNkulunkulu. Abashumayela into ephambene, benyathela izwi likaNkulunkulu bemisa inkanuko zabo. Ibona befundisa abapromota ukuthi abantu besifazane bahambe ngamakhanda eyinkonzweni. Ibona bashoyo ukuthi ngeke mina ngiphathe ibandla labantu abagugile. Ibona befundisa abapromota ukuthi abantu besifazane abathi bayakholwa bahambe nqunu eyinkonzweni. Kwa ungingaphiki nevangeli elidala. Ngiyaqinisa abazalwane insuku zokugcina lezi. Futhi ngeke ugaranti ukuthi next year August kuyophinde kuhlangane. Ayisengobona ngonyaka ozayo. Uma kulizwi izwi lenkosi, othi ukudlula kumfundisi wakho. Ngoba awazi ukuthi uzabe umfundisi nje kwakwenzekeni. Hallelujah. Isikhathi sokugcina. iBhayibheli lami lithi lo mhlaba uyaguga. Lo mhlaba lithi iBhayibheli untengezela njengesidakwa. Lo mhlaba lithi iBhayibheli uyaxegezela njengedladla. Kodwa mawulala ukuthi umhlaba ugugiswa yini, uxegiswa yini, yini untengezele njengedladla. Idladla yixhiba, yindlengena foundation. Kodwa kuthiwa usindwa izono zomhlaba. Usindwa izono. Amasonto awakwazi ukusiza abantu ezonweni. Mina ngixhumana nanombani bazalwane. Ngangikwenye indawo ngiceliwe. Manje mangiqhubeka nemvuselelo zazi isikhathi esincane nje. Sekuzwa omunye uthi mina ngumfundisi. Kodwa mawushumayela ngithintekile. Mina ngiyumfundisi ematendeni. Ngiyahamba ngiyosonta kwenye indawo. Yesonto engeke ngilisho. Ngoba isonto likaze lifela umuntu esiphambanweni. Leli sonto ligcwele abantu abaqwayisi, abesifazana abathengisa ngomzimba. Ibona benza ama-praise and worship. Uthi lo mlisa ngangibuye emvuselelweni ngomile. Ngase ngiya kuleli sonto. Mangifika kuleli sonto, ngalinda ke ba praise ba worship ke
uyabona neinzipho zakhona neincence ihamba obala neingubo ezinde kodwa iqhephukile kuvela izinqe nabefundisi bakhona bagqoka amabhlukwana ngathi ama-pantyhose. Hayi ngiyaxoxa futhi uma behamba nquna abantu besilisa bathanda kabi ukuma la baveza imilini yabo ngaphandle kanti ifomathi yokusonta abayiletha la yokusonta nje kuthiwa indoda ayimbathi lokho faka elinye ngaphezulu umkhono nje ube ngangengubo kaMandala ukuze mayindoda imela angabikho umuntu wesifazana okhubekayo bese belokhu besho bethi inkosi ube nani uyogcina ngakho ukubona imbhabubha kodwa akekho wesifazane uthi hey indoda enomlenze ongaka uthi ke lo mfundisi ubuye etendeni womile akamele izwi womela ukulala hayi xoxela mina kangihlabi uthi ke kwathi mayiphuma lenkonzo wasedonsa uMahosha wahamba naye akabuza uMahosha ukuthi umthintelana usaphi uyazi usaqedile ukusonta useyebhizinisini uthi saze sayongena endlini uthi mangifika endlini kaMahosha udlala ama-CD amaculo okukholo uthi avuma kancane uthi ngashawa uvalo uthi ke ngase ngicela itafula ship 30 rand uthi uMahosha wathi itafula liready kodwa ngicela ukungiphendule kule mbuzwana engicela ukukubuza kuyo okuthina mama Madlala ngathi kuyiqinisa wathi uMahosha igama lesibongo sakhe awuseyusorenso uthi kwasho ukuthi usho uhlabe esikhonkosini uthi ngavuma wayesethi lo Mahosha wawungekho emvuselelweni yetende eyayisendaweni ethile uAsha ugqoka ijacket eyileda uthi kwasho ukuthi ungibona ngempela ukuphika kukho uthi ngavuma wayesethi uMahosha hayi bengifuna ukuyinelisa nje ngene etafuleni khokho 30 rand uyabona ke maizwe kuhamba abantu okuthiwa befundisi behola abantu ingane zibaleke emhlabeni zikhathele ukulalwa nokukhipha izisu zithi ziza la kunoNkulunkulu khona zifica amadoda eyikhangezile walidlaka itafula kodwa uyabona mawudliza izambane lishisa uthi akabange saku-enjoya ngoba lesi sifeba ilele naso sasimbuza imbuze unqo ukuthi kanti lento ihambele emhlabeni uhamba umisa amatende wavusa walalisa kanti wena ikusizile kanti ikusizile izwe bazalwane iBhayibheli lithi ukungabi naNkulunkulu incwadi kaJeremaya ithi kuqale kubapriest kwaphumela kubaprofeti wasekuphumela ezweni ukungabi naNkulunkulu aqalanga kubantu ababhincayo uqale kubapriest haleluya umhlaba uyasindwa usindwa izono uyantengezela uyephuka uhamba njengesidakwa
okwamanje liqinisa iBhayibheli lithi uyavithika noma ngabe uzelwe kulesikhathi vese na usubonile ukuthi ayikho into emnandi manje usho la emhlabeni awusukuma ushe yodwa uthi ayikusemnandi ukuthi la emhlabeni ayisekho into emnandi ungaba nemali igcwale ebank kodwa ngiyakutshela ukuthi ubumnandi wezwe uNkulunkulu ayisinikeze lona kuphelile yonke into imuncu iyababa kwakuthiwa umuntu ezela izingane ezela insizwa kuthiwa ubusisiwe kodwa namhlanje mawuzela izingane ngenxa yesono uzela ababulali bakho uzela ababulali bakho kuthiwa mawugana indoda uthola isihlahla namhlanje indoda usho indoda kanti nithi ngishawa umkhankaso nje nxa kwehoba laba kade benibiza ngo-apricot juice sithandwa my 4 ukubiza ngala magama ayokunquma akunquma nje egameni lokuthi sithandwa manje nasenjaya ngadanazi ngoba haleluya haleluya Jesu uyimpendulo ezweni elonakele Jesu wena uyimpendulo ezweni elonakele ezweni elonakele ezweni noma kunjalo ngicela ukuqinisa ukuthi ikhona impendulo futhi bazalwana ngibe neqiniso akusho ukuthi uJesu njobe satakula abantu nakulesikhathi ukusho ukuthi isimo somhlaba siyashintsha sibheka ezantsi sibheka ezantsi nje umnotho njengoba ubheka ezantsi akekho ozowukhuphula ngiyizwa abanye bethi kungcono kushintsha lo mangameli kufake lo akushintsha lo akufake lo ubona ukuthi abantu noma beyisontweni kodwa bakufundiswe yaxoxela bazalwane ayikho into ezoshintsha zilima ziyetsheni manje kuzolamula idwala elizoqhekezeka phezulu lingaqhekezwanga ngasanje lizoyiqoma lento ligcizise bese liyakhukhumala njengokusho kaDaniel ligcwalise lo mhlaba bese libisa umbuso ongeke washiyelwa kwamanye amaqhawe amathuba omsebenzi azobuya vele usulate ukuthi phela la nenza izinto eziningi kodwa mangathi asifundizwe lizothi siyacikeka asisikhathele awuye ku Revelation uba nofunda kahle ozovela nje qasho uchapter 6 uthi ukufunda iwash ukubheka ukuthi isikhathi singlesi Revelation chapter 6 awufunde nje ufunde ngcono ngicela ubaba uMpungo sangifundela ngoba usethi okay nawe ndodana phakamani cishe wathi phaphamani phakamani yes funda mntana uze embhobheni ufunde ku chapter 6 funda from verse 1 funde isihloko yebo incwadi isambulo isahloko sesithupha isihloko sifundeka ngokuthi iwundlu livula impawu eziyisithupha zokuqala iwundlu livula ezingaki zani zokuqala ngase ngibona lapho iwundlu livula olunye lwezimpawu ezisikhombisa ngezwa esinye sezidalwa ezinye sisho njengezwi lokuduma sithi woza
ngabona bhekananto ihashe elimhlophe nohlezi phezukwalo ephethe umtsalo wanikwa umqhele waphuma engonqobayo noyakunqoba. Imake mntanami, leli hashi lokuqala elimhlophe lithwele ophethe umqhele onqobayo noyonqoba. Nalapho livula uphawu igama laloyo uJesu. uJesu akusiyo uJehova, akusiyo uSimakade, akuyena umnini mandla wonke. uJesu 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 yini nathi anithumana ligama ke waliphimisa umbuso wobumnyama uyazamazama. Kodwa mawuthi sibonga uNkulunkulu, sibonga uNkulunkulu, sibonga uJehova, sibonga uSimakade. Yayi ngoba ngisho idimoni ngeke ulikhiphe ngoSimakade. Idimoni lifuna igama. Alinikwa amandla ezulwini phezulu, lanikwa amandla emhlabeni phansi, lanikwa amandla nangaphansi komhlaba. Igama lithi Jesu. Alibizeki. Ungahlala enkonzweni kuze kushaya u7 ebusuku begide abantu beshintshana la bebonga uSimakade noNkulunkulu izintathu. Ngathi ngingahlangana noNkulunkulu. Wawuhlangana naphi noNkulunkulu? Ngoba noSawulu uyasho ukuthi ngangiyede amaseko ngabanjwa unyazi. Wena wawuhlangana naphi noNkulunkulu? Yikho nje wahlangana noNkulunkulu. Ayikho insindiso ngomunye, futhi alikho igama elinikezwe ebantwini abantu abangasindiswa ngalo ngaphandle kwegama elithi Jesu. Jesu, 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 igama elinikwa amandla ezulwini, lanikwa amandla emhlabeni, lanikwa amandla nangaphansi komhlaba. Siphuma esikhathini sikacorona. Into yashintsha umhlaba nje. Kodwa ngicela ukusho ukuthi leli igama ucorona uyalesaba. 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 Uthi mina ngifunda kuyibiza lento ngegama layo. Ngithi ukhova. Usho khova. Uyalesaba igama elithi Jesu. Ukhova uguqile phansi kwaleli gama. Ngiyavuma. Ngisho mina likaJesu eliphiwa abantu siliphiwe uyena uNkulunkulu. Wathi niyoza kimi ngaleli gama. Uma ngigula niyosinda ngaleli gama. Mangile iqaleliso ziyohlangulwa amaGalatiya la, amaGalatiya 3:17 ziyohlangulwa ngaleli gama. Aniyothola befundisa abalambile abahambe bengenele endlini nginesiphiwo sokukhipha iqalekiso. Bangathi nje naye isiqalekiso nje ahamba yokukhipha iqalekiso. Amakhasi zomzalo. Manje la ekhaya kuzofika inceko izosihlenga eziqalekisweni. uKristu Jesu osihlenga kuzo zonke iqalekiso. Yethenga ke inkukhu nenzamalanje aphambili kuze umfundisi olambayo ohambe ekhipha iqalekiso zozalo. Olambayo akathole nje lies neplate enamakhala zawu7 eqeda ukuthandaza amanga. uKristu Jesu osihlenga phansi kwazo zonke iqalekiso. Ukhathele awukwazi ungaba umzukulu wami awukwazi ukukhathala. Yima kahle mina ngiyaxoxa indaba.
yekana abafundisi abalambayo abahambe bezama amathutshana okuthola ukudla. Ngine-gift yokukhipha iqolekisi. Wake walenga esiphambanweni ngoba abantu abalenga esiphambanweni kwathiwa baqale kusiwe bonke abalenga emthini. uJesu wasembathi isiqalekiso sabo bonke abazokholwa egameni lakhe. Njengoba ngihamba nje nginoJesu ngisiqalekiso free noma ungangiqalekisa ngoba ngiyangenyanya. Hayi mina ngiyasho yabona abanye masingaphambana lapha ngasothukana ehlathini bangangisusuluza ngembokotho. Uyabona abanye bangezwakala nje ukuthi uJesu ungibizile sengiphumule bangenza ibrayi. Soze sakhululeka. Haleluya. Ngithi noma ungangiqalekisa uthi angathi uyagoduka imoto ihambe abathonda bheke phezulu noSathane. Mina mangihamba kukhomanda ingelosi ezweni. Kuthiwa ayihambe phambi kwami ngihamba manje. Mina ngiyithathela ngoma lengihamba ngithi nkingi yasho ingelosi ayigibeli ngijima phambili. Iyaliwe ukuthi uma ngiyakaza ngiyothuma ingelosi yami ikulondoloze ezindleleni zakho zonke. Haleluya. Ngixoxa indaba kaJesu, ngixoxa indaba yempendulo yaloyo onqobayo nozonqoba noyonqoba. Okay, funda uverse 2. Uverse 2. Xoxa nje ngoJesu, hayi ngesonto lakho, hayi ngobupostoli bakho, hayi ngokuba ubishop kwakho, hayi ngokuba ufounder no director kwakho. Verse 2. Ngabona bheka nanti ihashe limhlophe nohlezi phezu kwalo ephethe umtsalo wanikwa umqhele waphuma engonqobayo noya kunqoba. Funda elilandelayo. Nalapho livula uphawu lwesibili ngezwa isidalwa sesibili sithi woza. Isidalwa sesibili sithini? Woza. Kusavulwa impawu zokuqala. Kwase kuphuma elinye ihashe libomvu. Kwaphuma njani manje? Awubebaningi abagqoka ikipa ezibomvu. Lenzani ihashe libomvu? Nohlezi phezu kwalo waphiwa ukususa ukuthula emhlabeni. Good. Ohlezi phezu kwaleli ihashe libomvu uphiwa uNkulunkulu amandla okuthi ezela emhlabeni azosusa ukuthula, azosusa ukuthula, azosusa ukuthula. Bese nzani futhi ukuze babulalane. Ukuze benjani? Sebezoshoka njalo abantu bathi uSathane noSathane usilimile kule insuku ngoba utshelwa izinto angenamandla okuzenza. Lo myalo uvela kuNkulunkulu. Akusuku ukuthula emhlabeni and abantu mababula uyofela ehotela ethi ngiyakukhipha, yazi ngiyakukhipha isafisa siyolala nje kwa5 star. Ukuthula kususiwe. Amandla enkemba okubulala omunye nomunye abulala omunye is given by God. Qhubeka. Wanikwa nenkemba enkulu. Wanikwa nani? Susa ukuthula ukuze abantu babulalane. Lengelosi yayisinikwa nenkemba engakanani? Alekho iphoyisa elizonqanda lesi. Siyalezwe phezulu. Oh my God. Hey, Jesus. Hey. Verse 5.
Kuthe selivula uphawu lwesithathu ngezwa isidalwa sesithathu sithi woza ngase ngibona bheka nanti kahle limnyama. Nanto ke limnyama manje. Efana naleya ngubo kabi. Nohlezi phezu kwalo ephethe isilinganiso ngesandla sakhe. Leli ke limnyama bazalwane lizobhekana nomnotho. Ligabadula nje liphethe isikali. Nithi oil aphakama, petrol khuphuka. Grosa. Ngiyahleka plate kuma ungena nje supermarket ayikho inkosikazi ethule. Indoda uzwe. Ihamba nje lapha phakathi iyacosha. Icosha. Amakhosikazi ke ngoba thina siyapepeza. Wema! Unamafutha nje wema! Wema amadoda. Akekho fana umlomo esitana. Ihashe limnyama liza nesikali. Umabonito ibhala ukuthi 5 mil. Isilinganiso esikhohlisayo. Isaya khulume ngaso. Wathi insuku zokugcina kuyoba khona ilinganiso zamanga. Mawuvula lento noma iperfume uzothola ukuthi akuyena uwathi uhalf. Futhi ngeke ukuphindise esitolo. Uthi hayi kahle ile nkampani ivele kwenza kanje. Uyabona nje no Aquila no usagcwele uzogcina uhalf. Kodwa esabhaliwe khona lokho kuthiwa ubani mili wathi 500 ngiyaxoxela u500 ngeke ashintshe kuzokwehla amanzi. Ihashe limnyama liphumile. Wawuthenga umtshwalana wamazambane udle kuze kuphela inyanga. Namhlanje umtshwalana wamazambane uzacila uthotho. Uthi uthenga 25 yempuphu umuke wayithi nje qhi phansi. Yehle iyolingana no 10 kg. Kodwa umbhalo ngaphansi 25. Ihashe limnyama liphumile. Yindlala ngala, ukusuka kokuthula ngala, inkamba ngala, abantu bayabula la. Funda mntana. Uverse 6 uthi ngase ngizwa kungathi izwi phakathi kwezidalwa ezine lithi imbenge kakolweni ngodenariyo Nazo nezimbenge ezintathu zebhali ngodenariyo kepha amafutha newayini ungakoni. kepha amafutha nani? Imbenge udenariyo. Kade ngizwa abanye bethi bazoteleka batelekela i-cost of living. Bathi abanye akusizi maniteleka nibhekisa phansi kakhulu. Hayi bazalwane isikhathi zimpawu zoqala akukakafiki la uzodinga ukhetha ukuthi ngiyafana leli gama noma ngiyakhansela. Usezimpawu zokuqala eyisathintinto elapha azikadle egazini. Uverse 7 nalapho livula uphawu lwesine ngezwa izwi lesidalwa sesine sithi woza. Verse 8 ngase ngibona bheka nanto ihashe limpofu. Nanto linjani ke manje leli? Lipofu leli. Usezimpawu zokuqala. Usezimpawu zokuqala. Ngiyaxoxela siyezi isikhathi. Nalabo bathi bekhonza uNkulunkulu babe bedla ichepisi beyifaqaza. Uyakhonza bachofoza ama-cellphone basendela abanye. Angithi usuyambona ke lo mama ukuhlala kuluyana ukhona la. Angithi uyabona ke lento yakhe leli Vangeli elidala ngithi uyabona. Khona la. Sengiyabona. Kodwa Nkosi
angeke athole noyedwa umuntu ofundile. Jesu le ndaba yaloma uyijoka kusuke ekhanda kuye kophuma inyaweni ijoka bayasendelana. Abanye nje bezile ukuzofuna uJesu bazobona lelijo ushintsha bathi nje bengifuna ukumbona nje kodwa siyazi isikhathi. Qhubeka mntana. Nohlezi phezukwalo igama lakhe lalingukufa neHades. Igama lalilihashe impofu liphethe ukufa. Liketile lisuka nakho kuNkulunkulu lizokuthulula la emhlabeni ukufa neHades. Athi abantu kade bevunwa ngokholona ngokova. Athi abantu sesibona sengathi sekaqala ukwehle wafika uNkulunkulu wavula umthombo wodwa wamanzi wabawasha abantu. Abantu iBhayibheli noma lithi uNkulunkulu angabashaya kanjani abaphenduki noma ngehlisa luphulaka basho beyifakela umakeup wabo asiyani usuke nje size siphuphe ngamanzi ubeke ubelaphi uphuma ukuhamba izindlu zethu uhamba ne-makeup yami ubekuphi ubelaphi uhamba umfana wami kuphela kwakho ubelaphi mangivale izulu ukuba lingani ngithuma isikhonyana ukuthi asidlizwe ngithuma isifa ezweni abantu bami abazithola niyeke ukubhulukela uNkulunkulu nihambe nimvezela izinto niyebo nina besilisa ukufaka amabhulukwane ngathi amapentecost sithobeni manje isikhathi sokuthi noma ubuyitshelela ukuthi unenhliziyo embi emkhulu wena wakholwa ababili abafa awunandaba noNkulunkulu namhlanje ngiyakumema uyela kuye into emnandi ngoNkulunkulu noma ekushaya kodwa ubuya kugona futhi noma ekuhlephule kwephula ekulimaza ayekho indawo zoya uya kuye futhi afike akubumbe akulungise athi funda ukungesaba gcina imiyalo yami funda nje ukungesaba. Uma iBhayibheli lithi i-makeup leni ithandayo udaka lweyifebe you must understand ukuthi alisho yona i-makeup yinto yalela kudayiswa khona umzimba la isifebe makade sithengiwe siyuzwa mase kuzofikela inye icustomer isifebe sidinga siqhalwe phansi sigezwe siphophothwe senziwe sishaye iwaterfall makade ingala bese sigqoka ingubo yezifebe. Akuthisho njalo incwadi Izaga 7:10 ithi wayesehlakatshezwa owesifazane ingubo zakhe zingezesifebe enobuqili enhlizweni yakhe. Asana akekho umuntu ogqoka into engakhulumi yonke into umuntu ayigqoka isuke ikhuluma. Hayi ngiyaxoxa nabavezingcenge base bayoyifutha banenkulumo. Amen. Incwadi kaHosea ithi ubatshela bawushumela ukuthi laba balandela uJesu ngokuphinda ukuzalwa balususa udaka lweyifebe emehlweni abo. uHosea chapter 2 kwi-New Living Translation. Nezingubo ezi-expose ama-breast. Ayikho ifashion engakhuluma nalokho eseniyibopha ngakho
umuntu wesifazane agqoke uzubona umfanti wezinto eyibophile umuntu wesifazane awutsulukile engathi kade yobhandisha esibhedlela ugqokile leyo nto iyakhuluma iyakhuluma agqoke umuntu wesifazane uzubona insumpa esesinqeni sakwa left kodwa ugqokile ubona inkabi ukuthi ihlolo la ugqokile ubona ingono yengcenge ugqokile angikhulumi ke kulesikhathi njengoba amaphithikoti ningasawafuni kodwa mase nifile lezi zanga zayikhohlakele sizani ngisale seniyolithenga kaphepha angahambe emaphithikotini ubani ukhuluma ngalokho wena u-ayisi kadafa iphoqa wonke amabhluku la iyakhona bafune mphaleni bazalwane nzipho mphaleni bebagogo mphaleni ake nibize umkhulu umaphanga eze nempintshisi azokhipha ngoba khona ubamdala kuyisibusiso kodwa babuye baku-abuse abantu baku-abusele nje iminyaka yakho ngangilapha efaka nothayela wamazinyo angahambi nalo angahambi kade hambile nizoyeka kanjani lento ngoba ifakwa nabo efundisa hallelujah glory to God abathi glory to God ukuvezela uthayela athi igolide ngeke uthenge igolide unje uthayela nje lona into uma usuyikhothini iyaphupha oh hallelujah hallelujah esabashoke bonke laba balandeli bakhe abamfuzile hallelujah siyakuzwa so hamba nawe hambani nempumputhi ihole ezinye impumputhi iyokhala kathele esihogweni izwi namhlanje yeke impumputhi uJesu yedovula amehlo empumputhi hayi umfundisi wakho hallelujah angahambi enje nizame nokumvala isifuba kube ngathi kukhuphuka ngasentanyeni nimfake avele ngathi uyingrozi yona nje yonke impilo yakhe akazange athande ukumthobela izwi ukuthi umuntu wesifazane mayikhuleka noma eprofeti akubi ikhanda lakhe ligutshuzile hayi ngenxa yendoda ngenxa yezingelosi hayi ngenxa yendoda senizoshadwa kanjani ke senizoshadwa kanjani akusahlukaniseki umama nentombi sashada kanjani ke sinjena nje sashada kanjani ke asikholele ukushada sikholele ukuyongena ikho noma ulingwa kanjani noma kwenzekani ufele kulento yakho athi niyibona inkukhu bazalwane mayibe nenhlanhla yaxosha igenqele lophuthu zingayijaha zize zoyifikisa esikhawini noma isikhathele ikhefuza kodwa igenqele impambo isithi neyilandelayo sayikhathele ithi uvula abaphika icela umama ibaleka negeqele la wena yini wena ubaleka nani wena ufika bathi ziyala usuya le praise the Lord hawulaze lafike lenkululeko ukuvela ungenali igenqele hayi mina ngixoxela iqiniso ukuvela ungaphethe lutho awukwazi ukutshelwa abantu baka-antichrist bakamphika uKristu bethi ungamkhonza uNkulunkulu nje amen hawu hey saphumula ilabo malanga saphumula bo basitshela ivangeli lakaThixo
ngomdala wethu owayekhona umhlaba nezulu ungakasekelwa. Sixoxa ngaye nje ukuthi mase kuyilesikhathi ewashini uthini umdala wethu. Awusasalitholelisha sayithola inkosi yasihawukela yasivusela abapostoli. Angithi wonke umuntu umpostoli manje kufana nalokho ukuthi udokotela. Sihlukana nawe baba, ubaba so kusasa ekuseni usudokotela. So sizothetha plan baba wase Scott babuhlongwane. Sihlukana naye nje. No. Babuhlongwane. Mangithi ngiyafika eScott. Ngesonto elizayo sizodedela udokotela. Kushiwo ama-initials nge. Ngoba babuhlongwane nje lo. Ake simnike ihlombe udokotela. Ilambo omunye njalo akakwazi nokuhlanganisa igama lakhe. Kodwa his doctor udokotela sesiyaqhaqhazela wabuhlongwane shem. Awukade sakholwa usewudokotela. Uyibona le nto lana ukeyiyona uvuka usuyiyo amanga. Futhi noma ulala uphupha uyazazi ukuthi awuyendokotela. Lazidwedwe bakugaxe zona baqinisa ngokuthi udoli wayidwedwe uTeddy Bear. IBhayibheli lami lithi igama liyabulala kodwa umoya uyaphilisa. Liyabulala igama kodwa umoya uyaphilisa. Abanye bayilahle emadodeni bafuna nje ukushintsha isibongo. Sengaze ngife ngowakacele. Hayi phela ngeke ngaba kwenziwa lutho. Ngaba kwenziwa lutho. Ayokhendla. Akhendlele nje ukuthi ngeke ngife ngowakacele. Ngeke nje. Nalomzalisile ungiyekile. Nalozokuzalisa uzongiyeka. Hayi mina ngiyaxoxa. Fana nalaba bafelokazi othi makufa indoda kade isebenza kahulumeni. Bese kusondela la mvulela isicapha mvalele. Azokhala. Akulula kulala ngakubonanga. Impela umyeni wakho. Ayikhali indoda yodwa yokhalela umfelokazi. Siqala ngawe nje. Uyokhala kamfelokazi. Hamba nesalukazi sakho. Ayithi indoda ekhalayo. Ithini esikhalayo? Abithi uzohluleka ukukhala. Bese fika noshuka longaka. Nenkuku esinamadola ahlaza kade yafa. Ngithi angivele. Sasizwana nobaba wala ekhaya. Usukhala njalo usubona njalo awusaqedi. Sekuze kuvela ingane efana nendoda ekhaya. Uzalwe ehlazweni. Lo kade kuthwele uqamba amanga. Angizange ngibone uthe hamba
kanti kukhona okusesiswini izoba yinhle kanjani le ngane ugama lakho umanga cisho ngamithiso kwehashi inyanga angithi indoda isina 13 months ifile wena uba-30 hayi ngiyaxoxa ngomdala wethu wabafelokazi valani imilenze futhi niyinkinga ngoba anikomi la madoda akade ebhugukile nidiliza imizi yabafazi umindoda ke yabanje umfelokazi ayiphunyuki angithi uyihlanganisela ngesipiliyoni uhlanganisa isipiliyoni sendoda eyafa nale yakho hayi uyibamba ngesipiliyoni yaxoxela sengihamba uma indoda yakho ibanjwe umfelokazi kuba ngathi ibanjwe ngo-vice grip angiyaxoxa yekana amadoda abantu iyeke usesemzimbeni iyeke itshela ithathe ibhantshi layo iye kumfazi wayo kwenze lokhu usesemzimbeni yekana manga umuntu esefile sosithi akusukume uphakamani ngoba bamthanda amshwelezele shweleza manje yeke indoda yomuntu ayibuyele ey'nganeni zayo ziyakhala iy'ngane zibuza unini umbuzo ongaphenduleki napho baba bebuye eThekwini eGoli babuye eMandeni babuye kwaSaphi kanti owethu baba washona yini inkosikazi iphendule ngey'nyembezi ngithi ngeke ngiyitshele iy'ngane amahlazo kayise uyise likhona-ke egameni likaJesu ngizoxoxela ukuthi namhlanje mawubuya kule nkonzo makade ukhona tshela indoda iye ey'nganeni zayo uyitshela ukuthi asihlukane sesemzimbeni hambe uyoshweleza kumkakho nami ngiyashweleza kuNkulunkulu sesibona ukuthi asilethe lo blankethe usewufile njalo ugcwele u-ayisi simembese ukuze mayisegodwana ngendlela ugodoliswa yizo lezi zinto olaluyizo ugodoliswa amadoda abantu ake bathe nani kubonaphi khona lokhu kwembeswa komuntu efile iy'ngubo zize ziyogcwala umgodi inhlabathisweni indawo la ingena khona bazalwane ukonakala phenduka musuthemba ublanket wawubiza kwantombazana ukuthi uma isefile indoda ngokhala kumfazi ngicela umbathe ungithethelele ngikuhlukumezile emshadweni wakho ungithethelele phenduka namhlanje usesemzimbeni Hezekiah chapter 9 Hezekiah chapter 9 phenduka nini usekuphi yaxoxela usuthintithi uniform yesontweni kusasa kade wawusonta kade wawuvatha awazi leli iBhayibheli oliphathayo elesingaki liguga uthengelini kodwa namhlanje ngikubizele kuphendukeni phenduka kuseyinamhlanje namhlanje nilizwa izwi likaNkulunkulu namhlanje ningazenzi lukhuni izinhliziyo mawuthanda-ke phuma-ke ushaya isishwapha sakho siyasonta thina besiye kumasibumbane hayi ukuthi sizokholiswa hayi thina ukuthi sizokholiswa mina ngahlula ubaba uBhengu ngahlula ubaba uNgidi mina ngahlula ubaba uChiliza ngahlula ubaba uDuma
namhlanje. Ikhono lakho leli ukuthi wehlula osibanibani. Ufuna ukuvula amehlo njengemvukuzane ethi uma umfazi eyishaya ngegeje ensimini mayifa imvukuzane ivula. Mayisaphila ivukuza inhlabathi icimbe. Ufuna ukuvula amehlo ngoba sekuphuma umphefumulo. Bangakho masibumbane ubahamba. Usuzaba nesikipha esibovu. Ngizovela ngesblue. Ngizovela ngokured. Lento yakhona ngizwa sengiyabona sekunane impeleki. Ungangaka uyihamba lenhlanga. Kwenzekani empilweni? Ngicabanga ukuthi akufeli uveza isikipha esibomvu. Uveza intelenga la. Uthi Jesu ngikhona emandeni uveza lento. Phenduka. Akungabi kusasa. Akube namhlanje. Akungabi kusasa. Wema ntombazana asebenza kahulumeni anophezayo. Dedelana amadoda abantu abuyele enganeni zabo. Anehlazo lamantombazana asakhula zaguga anophezali. Agolomba amadoda abantu awafake ezindlini zesubsidy. Avula ishawe elishisa. Lapha kwankosikazi kugezelwe endishini. Kuphela inyanga ithenga obacon, ithenga amasoseji, ikhofoza amaqanda ngoba inophezali. Mawuthi uyifunani indoda yomuntu awungiyeke phansi ngizoyithatha apha yayitshana. Uyeza umahlulelo Yesu mahluleli. Mawuthanda ungaphuma manje ushaya isishwapha sakho uhambe. Uthi ngeke ngiphinde mama uthi akuzalo mama ngeke ngiphinde ngiye. Lalela mina ngilahlekelwa lutho. Njoba ngila ngidela izinto bekufanele zingenze ngingabi khona la. Ngizogeza igazi lakho. Ezandleni zami. Ngoba incwadi kaHezekaya ithi mangithi umuntu omubi uzofa. Wena nevangeli ungamxwayisi bese ngehlisa inkemba. Angishumayeza befundisa ukuthi ngibabeke ngemuva. Bese ngehlisa inkemba. Wena awumxwayisanga kodwa unetayitela legama. Uthiwa ungumfundisi, ungunyawo inhle, umgcotshwa, wineko, wingross. Angithi abefundisi bazalisa izingane. Kuthiwa abafazi abaqoqa izingane bavikela ugcobo lwabefundisi. Awandi ukuthi olwakuphi lolugcobo omzalisayo. Vikela ugcobo lomgcotshwa. Thatha ingane uvala umlomo. Olwakuphi lolugcobo oluhambe lixegelwa amabhuluko yonke indawo. Uvula uzipho nje kanti wenziwa ugcobo. Ngiyawesaba. Mina ngazi ukuthi mawungene uJesu wendodana yami ekade icula ungenwe indoda engakazishele. Ungenwe indoda engakazikhanuke. Ungenwe indoda engakazizalise. Nologcobo lwanezinsuku oluhambe livula amabhuluko yonke indawo. Bese kuthiwa wena mfazi thatha ingane, vikela ugcobo. Lolo gcobo olwezulu lomkhathi. Lona nihlale niqagulisana ngalo. Phela noma ungathwele ekhanda, noma ufakile imakeup weruja,
wenza kahle wafaka ihlahla zokuxwayisa njengo so and so olandelwa ama-multitudes kodwa uyaqoka ngale ndlela ngoba iJesus ihlala phakathi. iJesus ayinandaba ney'nwele. iJesus ayinandaba ne-makeup. iJesus ayinandaba ney'hlahla zokuxwayisa. iJesus ayinandaba nepeni lokwenza ikwanye. iJesus ihlala phakathi. ihlala phakathi. iJesus ihlala phakathi. Mina ngiyabathanda nje mina lezi nkonzo zama-ministries. Ngiyathanda mina ama-ministries ngoba angithi lento uyayibona lento into endizayo nje uma imithi sile la uyayeka uqala isonto lakhe la kukhala khona sakhe istatue amithise nalama sebefuna ukumdubula hamba yoqala kwenye indawo. Yini igama laleli sakhe? Iministry. Ubalo phathwalo. Imina umpostoli. Imina ubishop. Imina umongameli. Imina ufounder nodala. Ezekiel chapter 9, funda mntanami, from verse 1. Ezekiel chapter 9 isahluko sithi ukwahlulela kaNkulunkulu. Ukwahlulela kukabani? Asiyeke uSathane. uSathane akenze lutho kuyo yonke lento eyenzekayo. Kucontrol isandla saphezulu. Wayesememeza ezindlebeni zami ngezwi elikhulu ethi mazisondele izijeziso zomuzi. Akusondele ini? Akusondele ini? Ngoba umhlaba uyasindwa isono. Ayisondeleke zibizwa ubani ijeziso. Uthini? Uthi azisondele. Kube yilowo nalowo abe nezikhali zokubulala esandleni sakhe. Awu Jesu. Kube yilowo nalowo abe nezikhali zani zokubulala esandleni. Ayo Sathane. Sivele kuNkulunkulu, siphila phambi kwakhe, sizobuyela kuye. Akusondeleke manje ijeziso zalomuzi. Ilowo nalowo abe nesikhali sani hayi sokulamula sokubulala. Qhubeka mntana. Bheka kwafika amadoda ayisithupha evela endleleni yasesangweni lasenhla elingasenyakatho. Yileyo naleyo inesikhali sokubulala esandleni sayo. Enye phakathi kwayo yembethe ilineni inophondo likayinki womlobi ngasokhalweni lwayo. Angena ema ngaseceleni le-altare lethusi. Inkazimulo kaNkulunkulu kaIsrayeli yayinyukile ekerubini eyayiphezu kwayo. Yaya embundwini wendlu. Wayibiza indoda embethe ilineni eyayinophondo likayinki womlobi ngasokhalweni lwayo. uJehova wathi kuyo, dabula emzini phakathi kweJerusalema. Dabula kuphi? Emzini. Dabula kuphi? Emzini. Kule insuku umuthi nje uvula iradio. Kuthiwa laba bantu abaphethe izikhali zokubulala bebehlasela eMandeni. Uthi usathi hawu eMandeni Nkosi yami kusasa ekseni bebeseLimpopo. Hawu Nkosi yami eLimpopo 8:20 kusasa ke ngakusasa Eastern Cape. Dabula kuphi? Dabula emzini phakathi kweJerusalema ube kuphawu emabunzini abantu ababubula bekhala ngazo zonke inengesi ezenziwa phakathi. Good. Bayaziwa already Khwezi. Amen. Ukuthi ngesikhathi esinje kukhona abantu bazalwane abakhala bebubula. Bezila ukudla noma amafriji ecula kamnandi egcwele inyama. Bethi Nkosi sihawukele. Noma usishaya kodwa siza kuwe.
lo muslimaza wena ubuye upholisa kunjenje ngenxa yezono zethu nezono zabazali bethu nezono zawokhokho bethu siza kuwe funda mthanami kwamanye washo ezindlebeni zami wathi dabula emzini emva kwayo nibulale iso lenu lingahawukeli ningabi nabele inkosi mayidedela ulaka iqala ithuma umusa qala uJesu akayenzi mistake avele athulululaka uqala gijimisa itray lomusa unika ingelosi ilungelo lokubeka uphawu kodwa kubantu ababonayo umonakalo bese bekhala belila ngenxa yawo babekwa uphawu njengoba ngilanje bazalwane ngiletha uphawu and akekho umlamulo uzokulamulela munye uKristu Jesu letha uphawu la khona manje mawuthanda ulithathe mawuthanda uliyeke dabula maqedwe ukubeka uphawu kuthiwa kulezi ingelosi ulalani ningahawukeli axoxa nomunye umfana ethi ngihlale ngibona abantu bebulawa kodwa mina mangazi ukuthi umuntu esebalekile waze wazongena phansi kwesiketi sikama wakhe noma ubumbulalo olukelwa igazi uyamyeka kodwa ngibona abantu behosha umfana phansi kwesiketi sikanini ngoba makuthiwe bangahawukeli ababulali ngeke bahawukele makuthiwe bangahawukeli ngeke bahawukele kodwa usazofika kule ndawo ethi nibedlula abanopha nedlula abanopha dlulani abanopha bazalwane ngicela singahlali ngendlebe akwedlulwa abantu abasontayo noma ngawusonta esontweni lokuqala okuthwele amaloma akushiwo ukuthi abasonta esontweni lokuqala nibedlule ayingeni indaba yesonto lakho la kungena indaba yakho as an individual unalo yini uphawu angithi manje sengizoqala ukuzijustify Nkosi yami ngisanda nje ukuyibuyisela nesivatho ngisithathe ngephasika akukhuluma indaba yebhantshi la kukhuluma indaba ukuthi vuma ingelosi kubeka uphawu vuma ke namhlanje vuma phela awuvuma phela vuma ingelosi kubeka uphawu ibeka uphawu ngoba emva kwalokho kuzimbubhisi kuthiwe izimpawu zokuqala okukhulu umphakathi okuzayo kwasekuthiwa nibulale nichitha amaxhegu nezinsizwa nezintombi nezingane nabesifazane ningasondeli kodwa kumuntu okukuye uphawu chithana amaxhegu baze ngakhumbula esinye isalukazi esasingenalo nelodwa izinyo washumayela umfundisi wathi kuyoba khona ukukhala ihlobo zami nokugedla saboni salukazi ukuthi akasajula umuntu azaqaleka wempana wami ngiyabonga ngoba akekho mthelo waphendula umfundisi wathi ngalowo musha ayoba khona
uze nakuwe again. Hawu Kosani yaba ngasekusele lodwa. Khalika ngivela ngiliqhuthule nalo. Ukudla kungagedli lutho. azogela. Akhulumela ngesini nefonzi. Asekumane ngikhiphe le phones ngilahlele. Makuthiwa uzohlafuna imihlathi yakho. Kusho ukuthi uzoyihlafuna imihlathi yakho. Ningahawukeli. Siyathandaza manje. Thatha isinqumo. Cela uphawu. Ngeke sayifunda incwadi kaJoshua. La kukhulunywa khona ngoRahabi isifebe. Thank you mntana. Siyathandaza manje. ngoRahabi konje sebeyasho isi yazi ngikhumbuza omunye umfundisi owayethi mayiBhayibheli lithi ife bathi liyahlambalaza yena funda mayifika ukuthi balekelani ubufebe athi balekelani ezwe zonke izona zenzayo umuntu zingaphandle komzimba kodwa awenza wona owakhe umzimba ngeke mina ngihlambalaze phakathi kweyingane ubufebe buyabalekelwa uRahabi isifebe wayebhubhisile ezweni lakubo iBhayibheli lami lithi wakha ngasogangeni ukuze abangenawo nabaphumayo babone uyena kuqala 2 wakha isitezi seyinhlanga zefilakisi ukuthi makusekhona indoda yabhizi nayo sekufika elinye ishende ayithathe nayo ithukusa phezulu abhekane naleli ishende wayaziwa hayi ukuthi lento wayeyifihla kodwa ngelinye ilanga wa-organize inkonzo kaMasibumbane eMandeni yayongenisa phakathi kwaRahabi zafika ithunywa likaNkulunkulu zafika wayithukusa kwabikwa enkosini ukuthi khona amadoda angenisile khona ivangeli elifikile eMandeni ngomgqibelo mhla ka-26 27 yasho inkosi yobumnyama yathi khipha lawo madoda angenise kwakho ngoba zohlolizwe wabona uRahabi ukuthi kuphethile wathatha amadoda la wawathukusa lapha ejwayele ukuthukusa khona amadoda wavala ngefilakisi kanti namhlanje ufihla iy'ngceku zikaNkulunkulu uyazi ukuthi uma usumthatha uJesu umvalele la uzobe uvalela umuntu ongafani nesonto lakho wena uzofakaza ukuthi ngangihlale ngiyivalele indaba kodwa namhlanje ngithole ngenakuvalela wamemeza uRahabi angithi isifebe sihlukani namanga itshanela inkosi ukuthi afikile wona yiqiniso kodwa akaphumile bawajahe baze bakwela umfula bavala amasango kanti amadoda wafihlile wama uRahabi esitesi sakhe amadoda gijima jaha lamadoda la azafika abonanga lutho ngapha abonanga lutho ngapha abonanga lutho hayi asebephumile valani isango kweqe abuya amadoda uRahabi uyalunguza esitesi anelabuya amadoda wavula la emthangaleni wathi yehlani nihambe ningabaleki nje mpumpululo nibuye nicashe entabeni ngoba funa laba abanxoshayo banifice nithi ubhaca baze badlule bese niqhubeka nendlela yenu njengoba sesithandaza lamadoda ayaziwa ukuthi njobe efikile ayabuya manje kasebuyela ukuzodestroya wayeseshila uRahabi wathi nize ningikhumbule emhlaseni lo mase nizobhubhisa
ningikhumbule mina nendlu kababa, ningenzele umusa. Akuyi ngokuthi uthini. Amadoda esehamba athi lo lapha wena thina sinandaba nesifungo sakho sifungise sona. Uma sibuya akube kuleli fastelo sehlise ngalo sekulenga intambo ebomvu emelikazi lika Jesu. Nayintambo 2 uthele endlini yakho ihlondonyoko nomzala no auntie. Nabe la endlini enentambo ebomvu. Uma ekhona ophumayo mase sibhubhisa igazi lakhe liyoba sekhanda lakhe. Bonke abantu badinga babe sendlini enentambo ebomvu. Hayi esontweni lakho. Bazabale yelani indaba yamasonto ukuthi niwenza beyihawu lokuvika uJesu. Emakhazeni nje ayikho ishalofu yaseLuthela. Akaze nje kuthiwa nayo intombi yokuvuma bhalani kuleli shalofu lamakhaza yiloma. Kufana nasemathuneni igama lesonto lakho alikho. To prove enough ukuthi into eyisonto into efana nenhlangano yombangazwe ayinakho ukuphila okuphakathi. Basivala amehlo. Uma ngibuya akube indlu kuyo inentambo ebomvu. Lesi sifebe esingaka kodwa abafundi beBhayibheli bathe ekugcineni sase siwukhokho kaJesu. Uthi ungakhulunywa izizukulwane kuze kuthiwe noRahabi. Uyathanda nokwamukela uphawu. Sivala amehlo. Mawuthanda uyiqhenye, mawuthanda uzidle, mawuthanda uphakamisa isonto lakho uvika uJesu. Ngithinti Jesu usonto ezethi ngingahlanzwa ngani na. Phakamisa isandla sakho mthandazelayo. Igazi likaJesu ngingahlanzwa phakamisa isandla sakho wamukela uphawu lwensindiso. Isandla ngeqiniso mana ngenyawo. Siyathandaza manje mana ngenyawo zakho mana ngenyawo. Igazi likaJesu. Igazi likaJesu. Bulalani ningahawukeli kodwa ningamthinti umuntu olukuye lolupha. Sandla sakho saphakamele phezulu esinusibeke esifubeni sakho. Uthi Jesu iba nomusa kimi sonke. Le ndoda ephethe inki ehamba ibeka uphawu ingangedluli. Dadela uJesu namhlanje ubeka uphawu ingangedluli. Ngicela sithi Nkosi Jesu ngisoni
phambi kwakho, phambi kwezulu, phambi komhlaba, konile kuwe. Ngihambe ngokubona kwamehlo ami, ngihambe ngenkanuko yenyama yami, ngenzile engikuthandayo ngawo lo mzimba othe uyithempeli lapho umoya kaNkulunkulu ehlala khona. Wathi angisiyo wami, ngathengwa ngenani elikhulu. Wathi ngakho-ke angibonga uNkulunkulu kulo mzimba, kodwa mina Nkosi ngikhonza iThixo, ngakhonza abafile, ngashisa impepho, ngakhuleka kwamanye ama-altari. Ngiza kuwe namhlanje ngamukele, ngibeke uphawu lokungabhubhi ngesikhathi esinje, ngesikhathi solaka. Ngenzela umusa, ungisindise. Nkosi Jesu, ngiyavuma uyinkosi nomsindisi wempilo yami. Ngiyakwamukela, ngena enhlizweni yami, guqula isimo sami. Ngamukela wena Nkosi, kanye namandla owavuka ngawo abafileyo. Ngiyabonga Nkosi. Amen. Baba wethu ongcwele, nguwena izolo, nguwena namhlanje, nguwena nakusasa, nguwena naphakade. Thatha udumo ngomsebenzi omuhle wokuzobeka uphawu phezu kwempilo zethu ngesikhathi sengelosi yombhubhisi ngenxa yezono zethu. Sihlangabeze, usithethelele, sigone ngomsa wakho. Amehlo ethu akuwe. Siyabonga Dwala, siyabonga, siyabonga. Mahlali izwi lakho enhlizweni yethu livame, lithele ithelo, kudunyiswe kubatshazwe igama lakhe elingcwele, ngoJesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Thank you.